Mana sisakhuluma ngamakhaya. Indaba ngingakaze ngibuze nangelilodwa ilanga leli wena ukhuluma ngokuthi uyemakhaya. Maye ukodwa nini wena? We, mina bangifuni ngabe emakhaya. Bangixoxa bengibamba ngipheke ikadi ngephutha. Mana. Maye ulipheka kanjani ikadi ngephutha? Angithi inkukhu. Uphambanisa kanjani maye lento zombili ngoba lento ayifani kancane. Ikati nemlenze u4 ikukhu nemlenze u2. Uphambanisa kanjani maye? Angithi phela ngidlala isimanga sekati ngithi inkukhu. Hayi. Ngidlala isimanga sekati ngithi inkukhu ayikhona ayiswebha umalume. Hayi kumalume. Hayi. Ngaba he. Sondela ngidabule ngempama.